Iphutha elikhulu yokulenza ukuhlala ephutheni sewulenzile iphutha engabe uyaphuma ephutheni. Into ebalekile mabe senza amaphutha abafethu ama result ukuthi after sesenzele amaphutha senzani emva kwamaphutha. But iphutha elikhulu eliyokubulala phezulu kwamaphutha wonke oyowenza uyokwenza iphutha ephutheni. Uyokwenza imistake kwimistake ukuthi uhlale ephutheni sewulenzile. Musu ukuhlala ephutheni, phuma ephutheni, sukuma ephutheni, phuma kulo. Ungafani nengane evuka ekseni ichamile bese iyahlala ingavuki kushaya u10 ihleli ilele emchameni wayo icanga ukuthi hayi mhlawumbe uzokoma. Alikho iphutha elizokoma up until you stand up on your mistake. Sukuma, vuka emaphutheni akho. Amaphutha akho wonke azorecover, amaphutha akho wonke azolungiseka. Alikho iphutha elilungisekayo uhleli kulona iphutha. Udinga ukuthi sukuma ephutheni. Uma ke wenza iphutha ke qaphela abantu ababili empilweni. Kunabantu oyothi uma wenza imistake bakuqedelele njengepenalty eyenzeke ngephutha emidlalweni noma evele ngesikhathi somdlalo igame ise on. Ukubona ukuthi mekhahlula ipenalty kunabantu ababili. Kunabantu abafuna ukulekelela ugoalkeeper mekuthi uhlulekile ukuyibamba ipenalty. Kunabantu abafuna ukuqedelela ugoalkeeper ukuthi noma kuthiwa uzamile ukuyibamba ipenalty bafuna ukuyiqedelela more ngaphakathi. Kunabantu abanjalo ke bafowethu othi mangabe sewuphansi sewenza iphutha bafuna ukuqedelela kakhulu ephutheni. Babalekele labo bantu. Into ewenza ukuthi ephutheni lakho oyokulenza uend up ungakwazi ukuphuma at all yingenxa ukuthi wenza iphutha bese usondeza nabantu abazofuna ukuqedelela ephutheni lakho njengepenalty. God bless you.